the beat, son. Sawubona ma. Ngiyaphila mntanami. Hayibo, wasuba serious kangaka sekwenze njani? Eyi ngiyaphila ma, ukuthi manje khona into engifuna ukuyikhuluma nawe. Ufuna ukukhuluma nami? Yini pho lesikwenza ube serious kangaka? Ngike ngithanda abanye abantu besifazane. Hayibo. Uyabona-ke lento ongitshela yona? Angikaze ngiyilindele nhlobo. Bengingayilindele nje sidala. Phela lezi zinto thina siyibona komabonakude asizazi ukuthi zikhona ngisho nalana. Eyi, Ma ngizamile ukuyivimba ingahluleka. Ubusuzame ngisho ukuyivimba kodwa wahluleka. Mina ngingakaboni ngisho ama-sign nje wodwa. Kodwa hey, bengingayilindele-ke le ongitshela yona njengamanje. Lubanzi. Kodwa kwazenzakalela kade ngizama ukuthi ngiyayivimba. Akufuni. Usuze wazama ngisho ukuyivimba mina ngingaboni ngisho ama-sign nje. Yehhe mntanami. Hawu. Hayi kodwa ke mntanami ngizothini? Ngoba phela wena uyingane yami futhi ngiyakuthanda. Awulalela phela baba. Yazi la umama useyazi ukuthi ngilesibini. Hey mntakatata uyenzeni mina umuntu kanjalo? Namhlanje. Hey wazwana esibindi. Awutsho vele. Umqale kanjani nje umuntu enzima kanje? Hayi baba kusabalekile lokho kodwa kubalekile sengimtshelile wazi ngami futhi. Hayi ngiyakuvuma unesibindi fu. Hayi kona vele kona uncedile uba vele bese bemxelela undaba lapha kanje. Ah. Yana mtshela. Akunendaba nalabo vele undaba ohlezi bekhuluma. Esiyothenga udrink. Hey yabe ngumnini wena intabesini. Isibindi sithi kumama. Oh, molo ntokazi. Yebo, bhuti ngakusiza. Hayi, ungangisiza. Igama lami nguSamkelo Mthimkhulu. Mina ngu-Olweni. Mihla. Ngiyakwazi. Ungazelaphi futhi ungimiseleni. No, ukuthi ngiyabona sisi ukuthi wena ungasangikhumbuli. Kodwa ngibile la isikhathi eside so ngithe for umsebenzi ngathi ukuthi for umsebenzi lapha eGoli nase Cape Town. So sengibuyile ngizoyidlela imali zami. Oh, kwakuhle ukuzwa lokho Samkelo. Oh, hayi. Yazi bengifisa sazane kangcono lana. Sengifakile inamba yodwa sacela ungiphe nayo. Hey bo bhuti angifuni inamba yami. Hawu. Olwe. Olwe Mihla. Ngena sana sana. Alright baba. Right, njani? Uyaphila. Hey bese kukhumbule yazi. Manje sekukhumbule sithanda sami. Olemihle. Mina ngifuna ukuthi ngithanda. Noma ngithanda. Bashabalala ngaqala ukumbona kuyi-break esikoleni ehamba nabangani bakhe Joe wamdida emqondweni angizange ngicucuze avele ngambeka esithombeni nawe uyazi ngu-mcp lwengeke angibhekise eceleni so ngambuza ukuthi ngambona amaphuma isikole wavuma kalula sa akazange asokole nangempela after school Like I. Oh, Yeah. ngena. Yebo ma. Ewu. Nkosi yami. Yebo, niyaphila kodwa. Siyaphila singazwa ngini kanjani? Hayi siyaphila, siyaphila sithando. Khona. Hey, ngiyaxolisa ma ukuza ngalendlela. Mina igama lami nguSamkelo Mthimkhulu. Samkelo. Oh, la ngaphesheya. La Ngaphesheya. lo muzi olawo kaMthimkhulu. Yebo, yimina. Ya ngikhumbula impela. Yebo, yebo ma. Hawu wena lo usukhulile. Hayi, phela kuyaphusheka uyabona nomuntu uyayakhule impela ungibona nje sengiphuma khona eCape Town bengekho khona isikhathi eside naseGoli umsebenzi. Unamanga khehla lami usuphuma le emazweni. Yebo, Phanda nje ngoba kuyaphusheka wena ma. Ah, mokhuluma kanjalo ikona esikufunayo vele lokho. Lokuphusheka nje kuphusheka kuye phambili. Ey'ndabeni zaseGoli umsebenzi ukhona uyahamba. Eyi kodwa kunento engize ngayo la khaya ngiyaxolisa uma ukuthi ngithanda iy'ndaba. Yini manje sokwenze njani? Hayi. Kunembali engiyibonile la ekhaya. Hawu Jesu omkhulu Jesu emini. Hawu ngixolise kulokho mhlawumbe uma ukuthi ngithanda indaba zala ekhaya kodwa anginjalo. Eh ngiye ngaba nokudideka wena. Udidwa yini manje ndodana? Ngiye ngaba nokudideka uma uthi lembali engithi ngifuna ukuthi iyoqhakazisa emagcekeni akomthimkhulu ah, eh ey engathi uyamazi uLubanzi. Ngiyamazi uLubanzi lo alanga phezulu la la kanzama. Kanzama. Eh ngimazi kahle impela. Yebo, eyi ma ngisole ngathi banobudlelwano. Khuluma ngapho kubudlelwano. Angithandi ukuyikhuluma lento kodwa ngizoyikhuluma. Eh ngisola sengathi bayathandana. Hayi ukuthi Hayibo. Kunjalo. Kunjalo. Yini ongitshela yona? Yebo, yebo. Angisezwa kahle uthini kumina wena uyazazi ukuthi uzothini la ekhaya. Ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa kakhulu kodwa le mbali bengifisa ukuthi igcine la ezandleni zami ngihambe nayo kodwa ke bengicela ukuthi ungikhulumele nabo ngoba angeke kushintshe ukuthi bamantombazana wena uma ungangikhulumela nje naye ekugcineni ngiyazi ukuthi ngeke uphele lo nyaka nginesiqiniseko ukuthi ngeke uphele lo nyaka ngingayishayanga iphele ndodana qhubeka kube sey'nhlolweni zakho ngizokhuluma nengane mina khululeka konke kuzohamba kahle yebo ma yebo ma uma ungangenzela lokho nje impela kobongwa namaqhawe Hawu khululeka ndodana khululeka khehla lami ngizokwenza lokho ngizokwenza lokho wena qhubeka nje ulungise ube senhlelweni zakho yebo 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 hayi Labelungu impela. Eh bayasibiza manje. Lungile ma. Amen. Oh. Ngiyakho ngikhohlwa. Awubambe Khohlwa lapha. indodana madoda. Bamba udrink. Awusukani madoda. Yebo sithanda. Hawu kuyasebenzeka le kondonga ziyaduka. Hawu Nkosi ibusise. Yebo. Engaka yona. Hayi kulungile. Hawu sihamba nenkosi. Hey Musa. Right, bese ucishe wangifica la. Yini kwenze njani? Hayi hayi hayi, ngiphuma kubo kwalo mihla. Eh ngiyambona. Phuma kuma wakhe mfethu. Yabona phela ukuthi lengane ngiyidinga, ngifuna ngisize yabona. Eh. Hayi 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 ngafika lapha yana mfethu. Eyi ngakhuluma naye lo mama amtshela ukuthi ngiyayidinga phela le ngane yabo. Serious. Wena wena manje wathi konke nje ngakuhambela ngohlezi zonke izinto nje ziqonde baba. Hayi siyabonga. Yabona. Manje ngiyayidinga le ngane. Futhi ngivele ngafika lapha yabo. Ngithe mangifika ngamshaya ngo-200. Ngithi angathenge i-drink. Hayi wena, yabona ke uyazi-ke bafo, congratulations mwana wami. Sekuyisikhathi. Futhi phela ke imina ngithi umkhongo omkhulu obvious obvious lapho ngivume ngokuthi ke lapha uyokuthi oh unxumalo kunjalo kunjalo nje Hawu. Kade ngithi ngiyazama ukukufonela. Uphuma phi vele? Ngiphuma kwa ngiphuma kwa Asanda umngane wami ma. Uqambelana amanga. Ngempela ma. Awuhlale phansi. Ngifuna ukukhuluma nawe. Uthi uphuma phi? Ngiphuma kwa-Asante umngani wami. Ongitshele kahle. Uhlanganiswa yini nale ngane yala phezulu kanzama? Ulubanzi. Umngani wami naye. Niqale nini ukuba bangani? Yazi wemntanami bekufika umfana la. Wala ngaphesha kaMthimkhulu uthe igama lakhe uSamkelo. Lo mfana lona ukhuluma kamnandi uthi ufuna nje ukuzoyishaya ziphelele la ekhaya ufuna ukukushada uqobo. We hayi ngeke mina ma ngeke nje ngishade nalo mfana angimthandi angimthandi nje nhlobo ngeke ngikwazi. Ngobani mntanami unemali lo mfana lona usebenza kahle ungishele ngisho imali yodilinti 200 wonke cabanga. Eyi ngeke mina ma lo muntu oseheha ngangeyimali ngeke ngikwazi. Hawu ngiyakucela ngane yami. Angimthandi ma angimfuni nje. Oh ufuna lokhu uqhubeka ke manje lokhu uyaluza ohlonyiwa nale ngane yakanzama. Ma lento ayikho ngolubanzi. Ingane pho thatha nangu umfana phela ufuna ukuzokushada. Hayibo. Yazi bengithi uzongizwa ukuthi ngithini kukubuka nje nkosi yami. Umuntu phela manje yazi phela umuntu yonke into ayifunayo manje usezoyithola kulowa mfana. Ungambona ube eqondeni, eqondeni ubone ukuthi umfana ohloniphekile lowana futhi uyakholwa. Hey mina ma ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nomntwana. Uyaphi bo ngisakhuluma nawe? Wale ngisakhuluma nawe nje. Idengane izomato ngizothini kodwa nkosi yami kulo mfana. Hayi kodwa unamanga kangazi kahle lo. Dala ngedla lamajongo beshela intombi yami ngangikade Badaluk wena uyanginika Badaluk wena uyanginika Alright. Unzalani mngani khuluma naye kwenzenjani? Ngisho mina indaba abazali uthanda usithathela iy'nqumo ngey'mpilo zethu. Mngani ukhuluma ngani? Bese uma akafuni ukuyizwa lento yami ukuthi ngithandana namantombazane. Hawu mngani uke wakhuluma-ke naye uma wakho mhlawumbe wamenza ukuthi understand ukuthi angithandi. Ngizamile mngani, ngizamile. And ayikho into engisengizoyenza. Thola mngani. Mina mngani ngithanda uLobanzi. Thola mngani uzoba right. Thola. Thola mngani. Awu, wema, yini? Yazi khona ofane ngihlangane naye la. Igama lakhe uSithembiso. Manje sibonga angisasazi kahle. Ngakho-ke Lubanzi mfethu, wena nje kulezi nsuku uyangibhida ngampela. Hlezi uqhamuka nezitori ehlukene namhlanje ungitshela ngomfana-ke. Umfana kade wenzeni-ke lo? Isigebengu. Ngifuna ukumazi kahle. Pho mina ngingenaphi uma ngabe isigebengu Lubanzi? Ewe ma, kumele ugade la moya esontweni. Labantu bayahlupha. Babamba inkunzi bayabulala. Kuyabulawana. Wena Lubanzi ngeke kule nsuku uyakhula. Bazobe bethathani-ke kimi-ke. Ngihambe ngiyithoyizela nje nebhayibheli bheka bese bengibamba inkunzi yebhayibheli. Eyi ma unenkani. Ah, sengamane ngibe nayo shem khohlwa mntanami. Ayi kodwa mina ma ngifuna ukuba umnganakhe. Hayi bo Lubanzi. Ngabuya. Hayi bo Lubanzi. Ngabuya mawulethe. Hey. Hayi izinto ezenziwa yilezi ngane ngeke. Izolo bekade kuyintombazane olwemihle ngiqula amacala namhlanje usebheka abafana ongabazi abayigebengu abazosiphuca amaphepha. Hawu. Sawubona ntokazi. Yebo Samkelo ufunani? Hawu, usalazi wathi negama lami. Ngiyaphila. Cela sikhulume mfethu. Ngiyacela sikhulume. Ufunani? Olumile. Yazi mfethu, uma unganginiki inamba yakho, kube kuphethe isipho, ungiphi inamba yakho ngiyacela. Angifuni nenamba yami Samkelo. Hawu mfethu ngobani? Khona umuntu engithandana naye mina. Usho bani? Usho Lubanzi. Yebo. So, bye bye. Hawu ngiyacela ulalele. Olumile. Olumile mfethu. Olwe, awuze la sikhulume. Hlala phansi. Awungitshele kahle, uyaphila kahle la ekhanda. Awumningani nomfana inamba. Ma mina ngimthanda uSamkelo. Awumthandi kanjani ulo ufuna uloku ubhizi uhubhana namantombazana ale konzama obani konje olubanzi. Yabo ma, ngisho ngingahlukana noLubanzi namhlanje, angeke ngize ngithandane noSamkelo. Angimfuni. Kodwa mntanami, buka nje mntanami usuziphathe kamnandi kanjani kahle kanjani. Isikhathi eside kangaka usuzoba ngaka uyiphathele nje amantombazane ukuthandana namanye amantombazane. Ekubeni ontanga bakho sebeshaya ngey'ngane nga-2 nga-3 wena ukakamnangane nje uzigcinela amantombazane. Inhlanhla leseyizifikele buka nje imali uNkulunkulu usevele wathi gqi kuthina. Iy'nkomo zizongena endlini umshado uzongena endlini kodwa wena ubhizi uyayidonsisa nje mntanami ngicela ungisize. Ma, ngeke ngiphinde ngikhulume ngalento. Ake ngize ngithandane noSamkelo. Ah, ngisakhuluma phela. Ngisa kanti njani le ngane? Check, look, check. Ngiyazi bantu abadala kudala nabekezela. Nithi lo mfana uzoqhamuka azoqedelela. Izinto ayikahlangani okwamanje kusangibhedela. Ingane yenu ngiyayithanda ngaphandle nje kokungidelela. Awe kuhamba kanjani Nkulumo? Hey hey hey, bathini? Hamba right. Hayi ngakumosha manje mfethu. Hayi nami ngigrand. Hey. Ezithini uhlaleleni la? No hayi khona impahla engilindile ama-out asala ngaphakathi. Ehhe. Awu mfethu phela ngalo leyo suku yazi ngawagcina sengiphuthuma ngakwazi ukubuza kahle ukuthi Uphumaphi indaba ekubize ngogulufu? Oh, eish, isitori sona esijana kodwa ngisithanda ukuthi senze sibe sifishane. Eyi, nawo lo mbuzo wakho waze wathanda ukuba lukhunyana. No, ukuthi esikhathini esadluleyo kuye kwaba khona inombolo esithunayo basebezivalela ngaphakathi edanyana. Masifika ngaphakathi edanyana ngase ngihlangana nomunye indoda abambiza umkhonto. So lo ndoda wase engigalela igama elithi Guluva, but-ke it's just a long story but senze sibe short. Wakwabosha ngempela usula. No, namagenge yami nabangani bami sasi sashaya i-robbery. So sithi amashaya i-robbery, eyi umuntu waba nebhadi yabo. Sasesifahlala emva kwalokho but sasheshe saphuma. Ya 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 ya. No, manje nisaqhubeka. Hayi nawe usunembuzo eminingi manje eish ngombuzo wakho ngibuza yona. Awusabi ukuthi uzoboshwa? Ah manish. Awumancane ngale mbuzo. Awuthi kancane. Yebo. Yebo. Hayi okay ngiyabonga. Ebale khona engenayo. Eyamele khona. Ah bathini? Ah uyangibuza la ukuthi ufuna ungibuyisele indaba zababa zemali. Hey. Khona imali ekumele iphume. Oh ya, oh ya, wey. Useyimali eningi, usemashezini, umnandi kakhulu. Hey umuntu uzodla kamnandi ke makunje. Yebo. Ya ya ya, no hayi kulungile. Le ngane izongibangela i-stress eish. Hey lapho ngiyayidinga hey. Lapho uma uyafuna ukuthi eish, ngiphila nawe hey. Olemihla. Ngidinga phela le ngane. Eish. Hey angiyazi lento. Hey, nkabi yami. Hawu. Awusangqongqozi manje. Usekhaya. Hey we. Hey, nokhuluma wedwa nje mfethu. Ah mfethu, ah. Ngicabanga le ngane mfethu. Eh, Olemihla. eh. Hayi. Kanti bese ngithi nje mfethu izinto. Lutho ngathola ngisho inamba. Hayi boy sho lona. Ngiyakutshela ngathola ngisho inamba. Hayi bo. Ngiyidinga le ngane izophithizela la emagcikeni. Hayi ngiyakutshela mfethu manje ivele ngitshela ngale ngane ulubanzi. Lubanzi, lubanzi ngiyabona. Bayathandana. Hayi bo, amantombazane amabili. Bomabili. Hayi angiyakwazi nkabi yami. Ngiyakutshela Kanje mfethu. sikhona thina. Hayi sengicabanga ngisho umyela ngisho inyanga. Hayi, oh, inyanga. Inyanga, Bamba baba. kancane enyangeni yazi mina ngine-plan engcono kabi. Khona abafethu engikwazi laba u-two lapho kuthiwa uGuluva. Nomunye angimazi. Kodwa bangakushayela uthini bakuthole le ngane ize la. Mfethu. Uthini uma bemlimaza? Ngeke bamlimaze. Ah, Ngeke mfethu. bamlimaze. Kodwa nje mina naso besikhona. Ukuyithusa nje mfethu ukuthi iyeke lento yokuthanda amantombazane bese ibheka wena wena. Ibuke bazoyithatha ingane bayiletha la sifana lapha ekamereni. Ah, wo wo wo. Hey. Sikhona mina nawe sobe sikhona mfethu. Ukuthi nje simthuse, ukuthi wa wa wa. Sithi ukumthusa emva kwalokho kuzoyeka lento yakho kuthandana namantombazane. Bese bheka wena wedwa. Anti awukudingi. Bona kuzobuye ngicabanga lento yakho. Sefike ngibuye ngicabange kahle. Ayicabanga kakhulu. No Sidinga ndoda. Hey. Kodwa Bram, yabona amacala ukuthi ekulezi insuku njalo mase siyaqala sasebenze kuvele kucobe mfethu umuntu unesinyama manje. Hayi babi. manje. Hayi. Kodwa mfethu asithi ukubekezela kancane bazoqhamuka lo bababili abathathu. Mfethu. Konje nje nasekhona leya nsizwa kuthiwa umkhona. Ya ya. Awusho asho nakho yena vele. Eh mfethu uyazi nje mfethu yabona kube ngiyazi. Abantu bami, kwenzenjani? Ah, ngiyakuphuthumani. Kafa. Sithando sami, yazi uma akayithandi lento yami nawe. Awukade bhekona ngosumtshelile ngathi. Ugcine etholile. Manje ufuna ukungiphoqa ukuthi ngishade nomuntu engingamthandi ngenxa yokuthi unemali. Pho wena uzongishiya uhambe uyoshada. Sithando sami, angivumelani noma. Mina ngithanda wena Lubanzi. Ngiyabonga sithando sami, nami ngiyakuthanda. Hayibo, sawubona ngena ntombi. Amela ikhaya. Hayibo, sawubona ntombi unjani Manxumalo? Siyaphila manzama njani nina? Hayibo we Manxumalo ntombi. Awukungitshele yini le ngiyenzile kodwa ukuthi ngize ngivakashelwe uwe. Phela kade ngakugcina wena. We Manzama. Lana yazi ukuthi kufike umfana wakwa Mthimkhulu. Eh. Ubuya le Cape ko Cape Town. Yebo ngiyebo ngiyakubona Eh. umfana wakamthimkhulu ngiyakubona kamthimkhulu impela. Yebo ke nje lo osebenza kahle impela nje. Nophakela. Nguzimezela. Eh Nkosi yami. Yebo yebo. Hayibo. Phela lana yazi ufike nodaba lapha ekhaya. Eh. Uthi ubona imbali enhle yambona u uOlwe. Oyena yedwa. Hayi bo Manxumalo zimnandi ke phela lezo ndaba. Uyabona ke kuloku kusileke. Ngilo ngibuka lezi zinto ngazami bengakaze ngizizwe ke indaba ezimnandi kangaka. Eh zimnandi kona mawuzilalela. Pho yini bengathi awujabulanga nje Manxumalo? Kodwa manje akulula. Kanjani manje? Akulula. Angithi phela uOlwe. Ave yini thiwa uthandana nale ngane yala ekhaya ubani? Angizwanga uLubanzi. Ulubanzi. We Manxumalo. Ulubanzi yena yedwa nje. Hey Manxumalo, ngiyazi ukuthi uzofisa ngabe kuthiwa mina ngingakhuluma noLubanzi ngalolu daba. Ekubeni akulula ngampela ke kanjalo. Ngifisa ngabe kuthiwa ukhona ngabe ngiyakubiza ukuthi uzikhulumele wena naye. Kodwa njengamanje abekho baphumile nosenza umfowabo ngathi baye ngaseyitolo anginalo ulwazi. Hayi mawusho kanjalo ke Mazama ukuthi usaphumile ngiyacela mntaka ngiyacela ungisize ngoba ngixakekile uyamazi lo mfana kaMthimkhulu ukuthi yabo nje uma ngempela ngempela engeza lapha ekhaya ishaye iphelele shuthi umuntu ngempela angathi ukuphakama nasempilweni Nkosi yamakhosi. Hey mntana umuntu ngiyakuzwa. Ngisize ngisize. Ngizokhuluma naye noma ngeke ngize ngikuthembise okuningi. Ngoba yona indaba yokuthi uLubanzi uthanda amanye amantombazane bengike yafika endlebeni zami kodwa bengingayazi ka Olwethu. Awu. Ndicinga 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 ngawe Mngani, uright? Eyi ngiright mngani. Pho wahlala wedwa emnyango kwenze njani mngani khuluma nami? Yazi ngicabanga ukweqa la ekhaya ngihambe ngiyohlala noLubanzi. Njengoba uLubanzi ehlala la eduze kanje, uma wakho uzokufuna uzakuthole phela wena. Vele namhlanje ngiye ngiyobona uLubanzi. Ngizomuzwa ukuthi uthini. Mngani ngempela ngempela kanti yini le kwenza ufuna ukweqa? Mina mngani angimthandi uSamkele futhi angeke ngishade naye. Ngikubeke kwacaca lokho kuma. And uzozama ngazo zonke iy'ndlela ukuthi ngigcine ngithandane noSamkele. Eyi, alright mngani kulungile sengiyozwa ngawe-ke mngani ungazisi uma usufikile. Alright. Manje ngithole manje ngisashodi ngani Ndodana kaNkuluNkulu ngcwele baba imina manje umdali wakho amen nibaningi ninezifiso haleluya bengisacela ungilinde hey nini ngilindile ngilambile neminyaka ihambile nini ngithandaza but still namanje impilo ishintshile babudlala Hey Macala, phela umuntu ushaye izolo but nakuba ngena into etheni. Hola, madoda. Ubani awufuni manje? Awazi wena futhi namanje awungicwela. Nkulumo mfethu yazi la futhi lana sidinga usizo leli la kabi bafethu. Lana mfethu umngane wami uSamkele yabo. Kunentombazane ngayithiwa olwemile. Manje sidinga ukuthi emthumbele yona ilethe la kuyena. Hayi ngiyakuzwa ngithanda bakuqala ne kodwa ngezwa Hayi. Thina thina sizezinto wrong. Uzothini la kuthi sisana amaphoyisa? Hayi madoda, indaba yamaphoyisa hayi ayihlangani la. Ukuthi nje ngidinga ukuthi sibambisane. Ngiyayidinga le ngane madoda, ngiyamcela. Kanti ke ngingayifaka futhi ne-deposit ukuqala nje bese kuthi uma seniqeda umsebenzi, wona msebenzi engicelayo sibe sesivala. Yona inombolo engathi right. Manje uthini Siyangena. Na kodwa phela kuzofanele iqale isikhombise lo muntu emfanele isithombe. Asikwazi wena sigxavune nje ngathi iqathe singakazi. Oh isithombe. Hayi isithombe sakhe ngingasibheka lapha ku Facebook. Ngicabanga ukuthi ukhona olwemihla. Mhlambe niyamazi. Olwemihla. Wala round. Asisiboyi ithombe. Nasi. Oh, nasi. Oh. Hayi kezwakala kezwakala ngiyambona. Yebo. Kodwa ngaphambi ukuthi siqale umsebenzi kuzofanele kube khona okuncane phela amadoda niqhuba phambili. Hayi khululeka khululeka. Singase siqede nina mase niqeda umsebenzi. Imali into ekhona madoda. Manje bafethu ngithi Nigcwala ubhavu. Hayi wena mfethu lo muntu lo umuntu eyi Masimthatha vele simthumbela ukuthi nawe. Hayi lutho lutho ningamlimazi. Ningamlimazi. Ngiyamdinga nje kuphela yena. Ningamlimazi. Ikona nje engikufunayo. Manje into yokuhleka phambili. Hayi khululeka ngizonitransferela. Nina ningangiphi inamba zenu. Inamba zenu kuphela. Yakho. Ukuze sikwazi. Emadoda ngiphuma ejimini ningixolele. Ngiphuma ejimini. Asenze kanje na. Okay. Asibone ngawe ntambama ngoba lo Ntambama. mfethu vele uyasaza. Sibone ngawe ntambama kufanele kube khona into engena la. Hayi Siqinisekise khululeka umsebenzi. uqale ngensimbi madoda. Eh eh. Thinta ngikhumbule bafethu animlimali ngidinga nje e-right. All right. Kulungile bafethu. Mangakufakele kodla. Lubanzi, awukume kancane ngokudla. Isakahle, awukuhlale phansi la sikhulume. Awu awukungitshele wena Lubanzi. Awukungitshela mntanami. Ungifakelani ekukhulumeni? Lubanzi, la ekhaya kade kukhona uMaNxumalo. UMaNxumalo uzokhala ngokuthi wena Lubanzi umvimbela ukuthi abe nomcebo, umvimbela ukuthi abe isigwili ngoba ingane yakhe ibizolotshelwa umfana wakamthimkhulu loyingquzumela. Awu ubezosho lokho. Ubezosho lokho, wathi ubezosho lokho ekubeni wena Lubanzi wena wena phela okuthiwa uvimbele yangane uyazi ukuthi nibizwa ngani uyawazi amagama enibizwa ngawo kuthiwa wena uvimbele yangane ukuthi ithole umendo ibe nendoda e-right ezokondla unini wena uzomondla ngani uzomondla ngani uma ka-olweni uthule nje uzanda amantombazane amane ushingane kamanxumane ungifakelani ekukhulumeni ungifakelani ekukhulumeni Kumele asethe. Ngoba phela ngiyayithanda ingane yakhe ayikho into engizoyenza. Uyithanda ukuthini engathandi kuzofanele uyilungise-ke le nto le iyona nto okufanele uyilungise kuzona zonke mntanami into ezikuhlulile iyona-ke into okufanele uyilungise le uzoyiyeka ingane yamanxumalo olubanzi ngoba mina ngikuthanda ukukhuluma Mangeke. Uma umanxumalo kumele understand ngoba ayi mina ngeke ngikwazi. Uyabo ngoba ufuna ukungizwa lokudla okuphekile ubize leyo ngane yamanxumalo nikudle nayo anginikeze ukudla kwakho kwamanyala mani. Hello sithando sami. Yeah. Bengithi sengiqedile ngakho konke engikwenzayo la endlini. Sengingeza yini? Alright, sithando sami. Okay, uzongihlangabeza babe. Alright, sharp. Uthanda ukuthusa uthi kuyamangaza. Thi ngosuku lokuqala ngihlangana naleya ntombazane eyilokhu izinto ashingana le lesbian. Yakhuluma nami indaba yentombazane ekuthiwa uOlwemihle ethi thandana naye. And manje lababhema abafika la bazokhuluma indaba ukuthi kufanele futhi sithumbe yona le ntombazane futhi manje kuthiwa uOlwemihle. Ey, ngangithanda ukuba inkinga. Iyathusa, iyaxaya ngempela nje. Ngathi umuntu ugaxele phela makunje ayugaxele kodwa ke kuzwakala zakho. Yini? Nasekhaya. Ufike ngantoni le waxa kangaka? Awu hey bafo bese singaqoqa la kodwa manje asikho. Hayi. Azoklina bo kunesivakashi esizayo. Hayi bafethu, handi indaba nawe. Ngiyangazithandeli ndiqikelele ngongixelele. U-Emihle lozayo. Asho ukuthi hayi beqhina isikhonkosini le. Hey. Hayi bafo, hey. Loya muntu phela hey hey. hey. Uyena nje ngimthandayo uyazi nawe. Mina ngimzwayo. Hayi ndinifisela okuhle konke nenhlanhla. Futhi yena nje konke nje ngihamba nje ngendlela. Bafo usuzongikhalisa phela mase usho kanjalo. Hey, ngicela ukuchiya, ngicela ukuchiya mntazi. Hayi okay bafo. Hayibo. Ayingeni le foni othi ngiqale phansi. Hayibo. Inamba olwayingeni ngabe ukuphi inkosi yami? Ngabe ukalubanzi? Hawu kodwa Jesu. Mengasho kuthiwa kufela umfana kaMthimkhulu ngingaphendula ngithini phela ngoba ngangimtshenile ngangimnikezile isiqiniseko sokuthi ngizokhuluma nale ngane. Awu, namadoda esebenzini. Ayi yabona. Waze wakuhle la endlini. Hello makoti. Ya ntombi. Ufuna kumina Samkelo? Uyazi ngifuna uthando lwakho. Kade ngangikuncenga mfethu. Manje ubona ukuthi wenze kanje? Yini ebengayenza? Ubuwazi kahle ukuthi ngiyakufuna, kade ngangikufuna. Ngiyakuthanda wena ngane. And futhi ngifuna uzophithizela la emagcekeni ngenkani. Manje ubona ukuthi ungithumbi Samkelo? Ufike ngenze njani? Noma kungaphela inyanga ezintathu ngila. Ngeke kushintshe ukuthi angikufuni Samkelo. Inenhlobo le enenkani. Unenkani. Angazi ube uyambona yini. Hey, lalela la wena. Lalela la. Uzoba Thanda mkhulu. mkhulu. Yebo. Wena. Hayibo. Kade ngifonela nje manje. Phone. Hayibo. Ivaliwe le foni lo muntu ade ngifonela manje nje ngikhuluma naye. Hey. Intombi zethu bafethu. Abantu kakwethu. Hey, ndoda ngeke mfana, ngeke. Hayi. Manje-ke awusho-ke futhi. Hayi ngeke. no. Njengoba mfethu lo muntu uyambona futhi lo muntu unenkani. Uyabona nawe ukuthi Eh, akafuni. wasenza njani? Ngeke azaphila. Ngiyambona ukuthi akafuni lo muntu. Ngeke lo. simgcine la forever. Lalelayo. Into ebengicabanga nje mina mfethu ukuthi sifike simdedele. Hayi ngeke baba. Asimdedele mfethu. Umsebenzi omngane sesiwenzile. Ndoda simdedele. Hayi ngeke baba. Sibuka cabanga nemali osuyisipendile mfethu. Yazi imbuka simshaya simgcine lo muntu vele sawusuku lokuqala. Eh, Lo na muntu bra three days, 3 days. Buka lo 3 days. Cabanga, ngobe ngihleli nokuthi mina ngihleli nomuntu la endlini, ayizwa into le. Umakho uzobe emfuna lo muntu, asofika abantu la. Uba uzofika ubawaziyo ukuthi ula. Angithi mina wena uguluva nalo nalo mfethu aguluva. Akekho omunye umuntu owaziyo. 3 days kuphela mfethu. Awu njani mfethu? Ngiyaphila mfethu njani? Ngiyaphila. Usiyona santi igama lakho mngani wami? Nguyena. Oh mina igama lami mfethu ngilubani. Mfethu kade ngizama ukumzama efonini angimtholi, ngisabathe ngiyamfonela nazolo wena ngabe ufikile kumina. Hawu ubethe uya kini nje izolo. Oh ugcine ungafikanga. Hayi, uyangithusayo manje. Ubuke wambheka kuphi? Hayi mfethu ngizoya kanjani lapha kubo? Songenele ubanje. Eh, okay. Eh mfethu ngabe ngibonge kakhulu ngabe ngisizile yazi ngikhathazekile ngempela ngalo muntu. Yazi kudayise njani wathi kunika inamba yami khona uzongithinta masulokhu ngisithi ubuya ne-answer. Ngiyazi bantu abadala kudala nabekezela ngithi lo mfana uzoqhamuka azophumelela. Zena. Oh, Jesu. Sanibona ma. Yebo ngane yami unjani? Yebo ngiyaphila ma. Bengizobheka u-Olwe. We Nkosi yami uzobheka u-Olwe. U-Olwe nje manje njengoba ebhizi ehlenyuka nje nalengane le ubani? Ulubanzi. Akekho la ekhaya ngiyasola futhi ukuthi ukuyena. Hawu, kanti nale khaya yakho ma? Hayi akekho nje yabo nje solo kwaqala nje ebhizi ehlenyuka namantombazane. Ngisho kwamina akasangihloniphi usavele ayihambele nje engazi angasho nokuthi uya ngalaphi. Eh, okay ma kulungile. Ngisale kahle. Hayi, sohamba kahle ngane yami. Yebo ma. Yini mntasekhaya? Wenzela ntoni wathetha kwethu? Eyi bafo, iy'nkinga ziningi yazi lo muntu lo angimtholi. Kodwa Sukela nini mntasekhaya? Eyi bafo, usuku lonke angimtholi. Ngize ngazama ngisho nano-Asanda naye imeseji ayibuyisile kubo. Uthi ngibona. Ish. Mntasekhaya uthini umsengxakini? Kodwa manje khona umdidi engimcabangayo la ongangisiza kule nkinga le yami. Kodwa manje futhi lo muntu lo angakomazi kahle hle uyisigebengu. Zomuthi ukuthi fahla kancane bese ayakwazi ukungisiza ukuthi ngimthole lo muntu. Ubani omdidi igama lakhe lo? Uguluva. Guluva. Eh, usanda kufika nje le roundini. Mhlawumbe anganceda. Eyi, mhlawumbe lapho ngiyathemba. Hayi, umuntu esithathe i-chance ke sibheke bazithini. Mhlawumbe ngiyena nje ngaphethe into evakalayo ngalena. Ya, ya, into right leyo. Hey, ake ndikutshiye, basiqala lo mjita lo. Hayi, okay, sure. Yabo. Nosizona. Sharp. Hey Macala. Uyithini indaba yakho nala nalo mngane wakho ophaphile nalo muntu wakhe lo okhipha imadlana encane la indaba yamantombazane. Akodwa phela nawe uyabona ukuthi into yokuthi nje sinyakaze nje but just Yeah. sisuke kule ndawo kuphela. Yeah. Sure. Same. Hayi sebe ngiyabuya. Ah, ngiyabonga. Kuhamba kahle. Ya, kuhamba kahle futhi kodwa manje angikho right nje kahle. Hayi yini Nginenki ngiyakhumbula ngichazela ukuthi khona lo muntu lo umuntu lo u-Ome Yeah. ongangimina. Yeah. Manje mfethu izolo bekumele ngabe ufikile akafikanga and nasefonini angimtholi. And nakubo futhi kwaziwa ukuthi uze kumina. Okay, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Manje ngifuna kusiza ngani kulo ngxoxo yakho? Manje mfethu mina ngifuna ungitholele ukuthi ukephi lo muntu. Ngizokukhanyisela uma ufuna ngikhanyisele vele kummethe ziyalunga izinto. Mangimtholile nje lo muntu mfethu ngidinga yena. Lokushi lami imigwaqo wami yonke le. Nakanjani? Mhlambe sothintana ngoba unayo inamba yakho mase ngitholile. Hayi inkinga sharp sharp ngiyabonga mfethu. Sure. Manje awusasho nentombi enhle kanje. Uyawuzwa macala kuyena umuntu wami lona mfethu akuyena umuntu wami. Kodwa kunesipana akafika naso. Kunesipana afika naso. Sizwakala Sipana. simnandi. Yeah. Ya, khona. Ithini into yakhe? No, lo mntana lona mfethu uthi yabona le cherry esikade siyithombile ensukwini. Fika nesipana. Sokuthi thina kufanele silandele yathekini esikade siyithombile. Siyibuyisele kuyena cause umuntu wakhe lo. Imaki uvu. Kanti wena umtshelile lokuthi uyayazi. yini? Hayi bo, lo muntu ungiphethe uyazi ukuthi yilokishi lami leli. Indawo zami uyazi, uyazi. And into emnandi ukuthi ufika neqaba esethe ukuthi gaqa. Mina nawe ukuthi sithathe le mali le esinikezwe lezi impangampanga leziyana, siphinde futhi sithathe lesinikezwe le cherry lena siyayihlanganisa emveni kwakho sithatha amathuluzi lawo sinikeza la. Bosala bebhokodela bebulane bodwa. Thina singeni lapho, thina sishaya isipani kuphela phethu kwethu. Hayi Macala, hayi siphezu kwawo futhi asawuyeki lo msebenzi. Hayi khala mngani. Kumele akhokhe naye maduze ke. Hamba kahle. No, hayi ngitholile. Khona sengitholile. Amathuluzi ngicabanga ukuthi ngishiye kuwena ngoba abantu bathanda ukuba ingozi. Oh, ile mpangampanga leyo bani bani bani. Impangampanga ende umnyama bani. Usamukele. Samukele, Hayi, usamukele. usamukele futhi ngijwayela kahle lo muntu. Ya, kodwa ke mina umsebenzi wami sengiwuqedile. Hey la, usekhuphe emihleni. Oh, Kulufu. Ungizana lo muntu la ekhaya. Uphethe isibhamu. Imali yona. Lenzani? Hey, phela wena siyazi mthimkhulu. Kokuqala, anginikeza amakina. Ayikho lento enginikeza. Ayikho lento enginikeza. Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Lifunani? Hlala phansi. Lifunani? Hlala phansi. Hlala phansi. La. Oy, imali, imali, ngizokhuluma, ngizokhuluma, imali. Ungale, ungale. Imali, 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 ungale, ungale. Ngasho wathi sithanda sami ngifana ufa khona. Raspo Beats. Abakulimazanga kodwa. Ukahle. Hawu. Hawu.